Sibingelele ngithi angibuye la kule video ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngezinto umuntu wesilisa oseganiwe ekumele ukuthi ahlukane nazo. Le video izalwa enye video bengade ngenzile la khona bengade ngikhuluma khona ngomuntu wesifazane ukuthi izini angahlangani nazo uma sewunkosikazi womuntu. So nomuntu wesilisa kunezinto ekumele ukuthi ahlukane nazo noma ngabe sazenza if eseganiwe esenonkosikazi. Number 4, uma usuganiwe uyahlukana nokuhamba ushela. Lento lokhu ubumfana uhamba ushela nje uya driver la ubona intombazane ihamba icofela ifoni usuyama, uyahlukana nalezo zinto ngoba umehlisa isithunzi unkosikazi wakho. Wena usumkhonyena umuntu ngisho ngathiwa futhi inhle kanjani awukwazi uhamba ushama hutha lapha umemeza ngamagama lapha, no, umehlisa isithunzi unkosikazi wakho. Asisho ukuthi ungancoma ukuncoma noma ungabuka phela ngoba phela umuntu wesilisa, kodwa khona la kumele khona ukuthi ucabanga unkosikazi wakho ukuthi awumehlise nesithunzi, yabo. So awukwazi ukuhamba ushela futhi awukwazi uhamba uqonywa ilo lonke usakabhudu uzuqonywe ngisho ngakini la aziwa khona unkosikazi wakho. Uyasihlonipha uma usuganiwe uyinsizwa. Bese kuzothi number 3, into ekumele ukuthi uhlukane nayo abangani, noma ungezohlukana ke nabo banciphise. Futhi be very careful about abangani. Awukwazi ukuthi ungahlala nabangani ongakhulumi nabo ulimi olulodwa. Wena usuganiwe, wena wedwa uganiwe, usahamba nabantu, it's not about ukuthi uzenza ngcono. Abantu kumele ba-understand awukwazi ukuhlala nabantu ongakhulumi nabo language eyodwa. Even ngisho kuthiwa abantu bakini sometimes kuyenzeka lokuthola ukuthi nizoclasha because anikhuluma language eyodwa, kuhle ukuthi nivakashelane ngaleso sikhathi nibuye nihlukane. The same goes with abangani. Awukwazi ukuspend isikhathi esiningi nabangani ongakhulumi ilanguage eyodwa because nizothi nihleli bacabanga utshwala, bacabanga i-getaway namantombazane. Wena usunonkosikazi, wena ilanguage yakho isihlukile, yabo. Kodwa uma uhleli nabantu abashadile abaganiwe nikhuluma ilanguage eyodwa ukuthi hey bafowethu ayasigodukeni manje amakhosikazi asilindile emakhaya, yabo. Nikhuluma ilanguage eyodwa. Labo abangaganiwe bagoduka ngo-11-12 akunankinga. Awukwazi uku-acta njengabo ubusuganiwe uhlale nabo isikhathi esiningi because bazoku-influencer ngendlela yabo, kanti wena indlela yakho isishintshile, usuganiwe wena usunonkosikazi. So try ukuthi unciphise abangani noma ube nabangani enikhuluma ilanguage eyodwa ukuze into lokho ingezobheduka emshadweni because lento yabangani iyaxabanisa sometimes. Sola ukuthi unkosikazi usehlezi ephatheke kabi bese usanya naye indoda ngenxa yokuthi isincike kakhulu kubangani. Labangani bayo bahamba enye indlela noma bakhuluma enye language kanti yena useshintshile yena. Bese ukuthi number 2, isikhwama asisahlali kona sihlala unkosikazi. Futhi isikhwama mawukuthi bese kade hlala kuma wakho siyasuka kuma wakho siye unkosikazi, leyo nje it's not something we can debate. Ngiye ngibaza abanye bathi hayi no, isikhwama sakho sihlala kunkosikazi wakho, not uma wakho, not futhi wena, yabo. Uma wakho wasiphatha isikhwama sababu wakho kuphela lapho, esakho keke sizophathwa unkosikazi wakho. Unkosikazi unesiphiwo sokuthi akwazi ukuthi andise lokho okuncane kube kuningi, yabo. Ngisho yethi eyothenga eyogrosa nani, yabo, uyakwazi ukuthi athole izinto eziningi ngemadlana encane uma ukuthi uthola unkosikazi ohlakaniphile, yabo. So isikhwama futhi ngisho ngathiwa ekhaya osisi bakho abantu bakini bebevamise ukucela kuwena izinto, abasakwazi ukuthi babuye bazocela kuwena, kumele bahambe baye enkosikazi bayoqala kuyena. Wena ufika usutshela unkosikazi ukuthi bekufika uma wakho la, bekufika usesi wakho la kanje khona lento izohamba kahle. Ngoba if ubavumela abantu bakini uma wakho unkosikazi wakho nabo bonke abanye bacele kuwena, kusho ukuthi ubanika imvume yokuthi abam-undermine unkosikazi wakho, kube ngathi uyintombi, abamshaya indiva beze kuwena. Even ngisho ingane zakho, even ngisho ingane zenu enezani wabi nayo unkosikazi noma oyizala ngaphandle mhlawumbe kwabanye abantu besifazane, kumele indlela idlule kuyena unkosikazi, into isifika kuwena ngaye. So isikhwama
siyashifta siye unkosikazi, no questions asked. Bese kuthi number 1, unkosikazi kumele uzazi ukuthi musuganiwe awusayiphileli wena, usune-advisor yakho. Unkosikazi, one of the biggest responsibilities as an emshadweni is to be your personal advisor. That's why kuthiwa be very careful about umuntu wesifazane omenza unkosikazi, because that can make you or break you, because lo muntu uyena ozobe yi-advisor yakho. Kungenzeka aku-advisele ukuthi ungene ehlathini emgodini, kungenzeka futhi ukuthi aku-advisele ukuthi uphile uvuse umuzi wakini. That is why umuntu wesifazane kuthiwa uyinsika yomuzi, ngoba uyi-personal advisor yakho. Uyena umuntu wokuqala kumele ukuthi ufunde ukumlalela, uyena umuntu wokuqala ekumele ukuthi ufunde ukumlalela unkosikazi wakho. And bayakwazi ukubona izinto. Abo umuntu onkosikazi nje okhaliphile nje, ohlelekile nje, no ofundisekile, bayakwazi ukubona izinto. Ngisho uxhashazwe, mhlawumbe uthi uxhashaza abantu bakena awuboni ngisho ukubona wena. Bayakwazi ukubona izinto. That's why bebuye basheshe ukuzondeka, because izinto bayibona, noma wenza isilima bayakwazi ukubona. So unkosikazi wakho is your personal advisor. Asazi kumo ukuthi wakhetha ngobuhle wena, wamkhethela ukuthi nje hayi umkahle, umpofu washacima kanjani. Ubuhlakani bakhe buyasebenza unkosikazi, uyi-advisor yakho. Ngisho izingane zenu zikhuliswa uyena unkosikazi wakho. So unkosikazi into ejule kakhulu, ingakho kuthiwa ungumqala, yabo. Uyi-personal advisor yakho. So kubalulekile-ke ezindoda wazi ukuthi awusayiphileli wedwa, kodwa funda ukuthi umulalele unkosikazi wakho. Not ukuthi ngithi thatha yonke into ayishoyo, kodwa mulalele, yabo. Bese uyahlaziya lento ayishoyo, ungamani uyishaya indiva nje uza ngokuthi uyindoda, uya ngokuthi uyindoda. Siyabonga kakhulu.